Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Batsumti mantu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream ufuna ukwenza sho uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king mtanami. Shandere bobo. She popo. She. Take me straight to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumti mandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Ngimtshela something bafana bami konke ningayazi. Kaizer Chiefs, Nedbank Cup, it's a baby. It's gonna be going crazy, going bananas. Njengobona nje ngiphethe welcome ikhosi shuthe ngathini umcimbi wamakhosi. Awuliye sikhosi helele mami. Batunapi is cooking, Batunapi. This weekend is dishing. He's dishing up the cup. Abengikophe emuva ngodove mntanami. Thengi. Mozambican. Uyangazi kahle mina. Phambili ngilokhu ngibakokotela ngoselino. Ngithi shendere bobo. Sipopo. Si. Ha. Mhlabongwe nyalo. Amakhosi awolokhu ebusa nje. King Ginger, Cream de la Cream. Quiz baba quiz. Hey. Ha. Yes. Khruti, ninjani? Ngiyaphila. Shap sister ni right. Sorry man. Yazi my brother ngisuka lapha esikoleni eNgwenya University of Television. So sambe sikhishwe namakhamera ukuthi sambe sibuza abantu ukuthi ingabe banobuhlobo bayathandana baphathene kanjani uthandweni labo. Ingabe wena my brother you guys are dating? Yeah, now we're dating definitely, bro. Oh, showcase. Hayi. Ngisacela nje eza kwakho lezi. Showcase. Cela nje simele kahle ngapha and then ngicela ukunibuza nje few questions bese siyadlula. Vele asihleli. Yebo. So my brother ubanika yes boza ngapha sister. My brother ubanika ama? U-AG. Oh, okay. Usisi wami ubani? Nokuphila Khanyile. Nokuphila Khanyile. Oh, okay. Nokuphila kuphi emakhaya kha. Enkandla. Pick up to Enkandla bafethu. It's going crazy. It's going bananas. My brother yena mfethu usuka kuphi? Mina ngiphuma ePortugal bro. Potchefstroom. Big up to Portugal in Potchefstroom bafethu. ePorchi it's in Tlokwe municipality in the northwest. If you don't know now you know. Kibatswana ntate. Akirwabuwa ntate. So kupa umblele unaliswa kasekai wena my brother uratana li house ukana tla kopili sister gona le something mo. 3 years re mo di mo ga 3 years bro. Mo di mo 3 years. So kare ke engo iratang ka motho wa gago. Ai mona mona le wena ke se phala ke tshwere tshipi mona bro aka. Ya intsimbi edla ezinye intsimbi. Mona ke batle next ke thella udiwa. Uphethe intsimbi. Sure. Thank you my brother and sister ungathini oyithandayo ngumuntu wakho. Nje yena indlela ngithanda ngayo, indlela ngiphethe ngayo. Phethe soft ne. Hawu Nkosi yami uyamthanda ne. Cela umtshele ukuthi uyamthanda umphe nehakhe sister ungamncisha umuntu wakho lona mfethu. Khumise ngehakhe mfethu. Bebe sami lezi ba. Wena so ngifisa ukwazi mina kuwe my brother ukuthi mhlawumbe mawuthi wena no my sister niba nama difficulties kwi relationship yenu ingabe ukhona yini wena la obubalekele khona mhlawumbe bakwenze happy? Hayi. Uyena kuphela. Uye kuphela. Abona la re qabane re dula mo fatshe ra bua fela dilo mnate fela. No stress. A re ntse re ya kwa le kwa. Re dula mo tabeng re lokise re be mnate.
Ne. Yeah. Hayi ngiyakuthemba bhuti wami. Nawe sister akekho omunye umuntu othandana naye. Uthandana no my brother kuphela. Yebo uyedwa. Uyena yedwa and uyamthanda. Babe. So, yazini. Ayenza konke phela. Ne. Enatal uhleli la. Angihlele lapho wami. Awunyakazi. Hayi vile no wabona ka December. Yeah. December ngimunithetha lobolo ko once. Show uyankandla. Akiyankandla ko once meba. Akona katsile ngobona. Wa ditseba dithaba tsa konkandla monna. No ke ntse tsenyane tseo. Mona dithaba tsele tsa konkandla. Mona dithaba tsele tsa konkandla wa ditseba mara. Mona ba go thabeng ya dithaba. Ka sama gwachi wa bona December e o ru ya ka go yona ka December. Jesa go la seboko. Tlabe ke tshila di vest ke ntshitse le di muscles tsa. Njame. Yeah. Ke massive wa bona. Massive. Yeah. Hayi sister, my brother should have endlela uporeke vese. Cha ngiboreki nje. Hlezi kunje. Ngampela vese. Yeah. Ola njaya. Ola njaya. So njaya kunento engithunayo yabo. Sure. Bathi loyalty test, couple switching phones. Shuthe wena my brother, ukaya umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi atsene mo WhatsApp ngiyagago. A check gore dintsangi la wena ufleta le bomang. Obani labo nokuthi hello shwiri mo go bona maybe if isileng yena akere rona o ritse o ratana le yena fela ene gona motho o ratana le yena mara tla etsa next time man akere re jagetse no ntshege kanjani sister wena ngitsa una nkinga na uthi check yebo ngoba uyamthanda uyamthemba yeah mara senza next time man kanjani For you next time. Man yeah man indaba manje no akuna flop akuna quiet yami okay wazani ke yeah sithunele la waza brother Masa hayi yabona ke grot wayibona tloka yi into tsaka tsena man braka it's just net ne re jagetse somewhere wa bona no le tla ya teng ke etsa jwang ke le requestele after yes after sure okay I na flop na ke cleaning clean all right clean like a cleanest thank you mommy righty yeah okay, so change the phone. Yeah. All right, it's about that time. It's going crazy. It's going bananas. It's about to be king. Uyalazi udaba mntanami. Awuthi ngiset up I-security yami. All right, ngizocela ungimela lana lokhuzana ngiyazi la moto eshamaza athi lapho right. Laba bangaqhamuki la ngobufirifiri bayathanda amakhamera ayibona imoto eshamaza athi uyiveza bantu babona ubungozi yeah lezi ngqwele lezi ngifuna zingithole ngiready rather ready yeah ready mommy ready yeah sendere bobo it's about that time couple switching phones ngizoqala ngefoni ka my sister yeah uqala ngefoni ka my sister phone ngicela uyivule tango oh mamas I mona ke batla go bolela something I'm not sure it's a lekeribe la ko Natal ke me fancy mfuna sure ska mo bayizisa ge next all right yeah all right nayi WhatsApp okay all right mase ngithi type bhuti wami uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye itip ezinye ididi zasekasi ungitshele ngoba yizo ezobe zikrifela umuntu wakho yabona all right mfethu all right guys we're on WhatsApp right now when you are about to type the trend is ngicela ungitypele lana uthi I love you okay ungitshela ukuthi vele baba kushelo nesizwa njengoba umuhla nje plus uphuma naseNatal mfethu amadoda aseNatal ayawo phela ngathi ngiqoma yeah no ke wena brazo ne yeah ke now uyitumetse ne no ke now wena umpeyile le mo yeah monthonza delete rage ubutype o re ngiyakuthanda uthanda okay baba wami you can see even my protection cela nibabonisa protection yami ukuthi ngakanani ukona baba wami yeah ngithola uvusa athi hayi no uyalazi udaba ungawari ngispanning angithi wabona online uyangawari abachithe ngisebenza nawe la ngithi ngibuye sibe ama bouncer we bounce together yeah okay ke wena ne yeah no ke namo
Cha asishonga ukuthi kunotho. Aw. Phuma ke brother. Type uri sex. Hey, Indaba yini? Njani? uncle so sex. Sex. Awumjwayele ne? Mhlawumbe umjwayele privately. No. Imina la conversation zethu senza Ubonga inkonzo. Ubonga inkonzo ya ekhulu ya Phasika. Sure. No, awuyangithanda. Uncle Lijamunati. Abuthi. Uncle Lijamunati kona ta. Ariketlile njaka. Ari tshwena. Kupa untypele uri money. Man. Shelete. You know? Saswamona awacelo namadoda emali. Ngicela ndoda manje. Wena awushelwa okay ma. Ngiyashelwa kodwa phela ngithi angiqomi. Angiphani futhi nginamba yami. Oh. Okay. Ozibusiso. Usisulo wayikhanda ifridge ekhaya. Oh. Okay. All right. Mandla. Ulo DS. Osemkhokhele lana. Okay, ngiyabona. Yeah, okay. I know I. Cha uyabakhokhela. Asina. Uyabakhokhela manje. Awabona ngiphethe neminister lana. Shaya lapho uthi come outside. Ngibone khurutshwela bomanga. Okay. Hayi no sister wenza kahle ikweletu zakho ikhokhe mntakama. Yeah. So iDS is right manje. iDS. Is right. Ifridge liyaduma. Ile right nje liyaduma kusami. Oh, I know lana yimi. Ke namona. Ke ona ke friend ya Cindy. Yeah, le nkululeko. Oh, I know. Kabatsiba. Itshwara awuthake itshwara say morning after pills. Wona uyawazi. Ngazi kahle nje. Ngazi kahle. Ngeke nje ungihleke ukuthi ngidecide ukuchecka amaphilisi. Ngoba ngiyazi ukuthi bengakhuluma like umuntu engakhuluma naye morning after uye kuphela. Okay. Bariki wena. Oh, yeah, mona. Bariki wena. No mo ke nna ka one ke nna ke rekile ka moetsa bani. Ke le ka moetsa bani then. Ay le raza le. Le raza. Yeah, lana isha. Uyawudlala uFacebook? Ngiyodlala. Ay, siye ku Facebook yeah. Ayena muhlu umama mfethu. Isiphalaphala Brian lana ngikhethile la. Ngifuna nikusabone ngingabheki so. Cela ungichaphela uthi I love you ufake iheart red. So ke yeah mayithi no results ungitshela. Awuzoyithola yakhe mntakama. Yeah, khulileka nje ngesizotha. Manje ubusuke waya yini ngapha eBatswaneni? Ngike ngayo. Kodwa kuthiwa banembatho nothando. Bayazala. Ayimi lo ngiyabona la lamahati lawa. No. Akuclear lana. Uyadlala Instagram noma uTikTok lokho engane? Instagram, TikTok konke. Ukusiza. Ngiyawurata Instagram. Unalithaba. Ngiyo. Faka bhala wena. It's I love you. Might no results ungitshele and then so check on TikTok just nje because my sister ubukeke umuntu oyikehlile. Yeah. Lana kuna next ku clean uyasi. Sino results. Okay, phuma lana. Na TikTok. Hayi cha TikTok ziyakufuna kodwa uwavuli. Izotype la uthi I love you. If engavulwanga ungawavuli. Akaphenduli lana. Ezamfuna lengwenya le seyifanele ngisheshe musi. Otherwise ngizolimala musi la. Kumele umiyekise uTikTok. Yeah. Engawe lezi ngwenya iposta nemoto la. Lezi TikTok lena just delay lezi. Anolala ebusuku yazi. Sekuma video. Ulala ebusuku maka anyway sengibonile ukuthi hayi indaba zama video lena awu. Khululeka phela. Ngithole mola.
Hey lama mole nani khiqizelo. Hayi lo right ke yabo. Nasemakhaya bayajabula ibule bra. Yeah. Uyayikhulumela ne? Umuntu ngicela nje ufake ifoni yakhe esikhwameni uphathe kahle la ugrute mina. Hawo mina. Ayibile mo uchwere musadi. Yeah, ke tshwere mosadi. Ake utlo ka re o re age o reng? Ke battery high flat. Battery sharp. Na WhatsApp. Masangithi WhatsApp la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yizizobe zedliwa umuntu wakho ungawari. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. Twana se King Indlovu and we are on WhatsApp right now and we are about to start that Sean this. Do the right thing there my sister. Type for me I love you. Abaksheli nina Grootman awabasheli wena. No, hayi. Ke kinya di oogtlapa vela. Ja, ubathe niks. Ke batle niks vela. Kene vela. No, cousin le cousin yami uSneh. Awukwazi ukuba necousin yaSneh umntwana Grootman. Wena uTwapochi bo cousin ba gagwe tshwantse gore ibe bo Palesa, bo Lesigo, bo Mangmang, sing bo Sneh. Bo Sneh the tribe. No, we Ellis. We Ellis. We Sneh wa Ellis. Man, no ngizokuchazela ke cousin yakhe. Okay. Ngingakaze ngizwe ngayo. Kanjani umntwana nocousin omZulu? Ngiyibona leyo. Hayi manje. No, dali ithi lena ngizokuchazela manje. Okay, sizoyikhuluma. No, yasikhulume manje. Ungamsondi. Ima kahle singasondeli. Ngizokuchazela endlini. Ngimphokhe imanga. Ngifuna ngitholela uzothi masifana. No, ngifuna ukwazi ubani uSneh. Or sibafonele. Hayi no, ithi sizokhuluma samala. No, manje ufuna ukukhuluma nawe. No. Ungambambe kahle. Grootman, ukuzoza kubambe sina. Nawe musukusondela. Ubani uSneh? No man, ithi sizokhuluma uSneh. Ngithi ubani uthi? uSneh uyamazi musi baby. Umazi laphi? Ngiyazi ukuthi uthengele Ellis kabani lena? Ellis kabani lena? Oh, wena uSneh. Ellis wena uzothengelana noSneh ama Ellis. Wena Grootman uswenkisa uSneh ngeEllis wena. Kodwa uma isister yena umthengele iEllis. Uyazi sikhuluma endlini asivaye man. Uzomthengela laba bantu labo bayasicabanisa man. Ubani uSneh? Ubani uSneh? Ngiyambona uDimpona. uSneh ubani? Indaba uSneh thengele iEllis. No, mayima kancane manje wabona kancabanisa manje. Mara wena Grootman ka ra batle go bua wait. No man. Angele, ngathi awufuna ukukhuluma. Hayi asivaye. Ubani uSneh? Ubani? No, uSneh iCousin man. Cousin kabani? Cousin yami. Tlogela go bua maka mona, o bue nnete. uSneh cousin yakho. Wabona no. Why you pick man? Why you pick? Why you pick? Nengane izolonke leli. Asivaye man. Usivaye siyabi. Nyap. Hayi kade ubani lo muntu. Grootman ubani uSneh? Awube serious mfethu. Awube serious mfethu. Uyasicabanisa. Awube serious mfethu. Nayi cousin yakho. Udipuwa lo bengena la isikolo. Oh, ubuyele impandeni zakhe ezindala. Hayi, uyazi lo muntu abafuna isizo man. Ubusogogo bakhe laba bakudala labo. Odipu. Kodwa bona man. Eke kohlalo sethe. Buwa monna. Uhlala usayini uzokhuluma amanga uyathanda ukuza amanga unamanga lo baba man. Hayi. Barurata maka. Uyarata vele. Nix uyazi. Ngi-honest. Uqala nini ukuba honest? Ngi-honest man Kade vele ngilindele ithuba lelo ukuthi ngithole ifoni yakhe. Ngithe ngiyamcela ngolesini wanqaba wathi hayi ifoni yakhe ayinalutho ngifuna ukubonana efonini yakhe. Ngasho ngathi khona into ekhona. Ngasho ngathi khona. So nasisebe sazoqhubeka uJohn nalo muntu jobe ngakuthathe serious. Ngibona Khathele uye mina. Khathele. Okay, uyamazi man. Umazi kanjani? Maze lapho uSneh. Okay, simfonele ke uSneh. Cha simfonele. Ngicela ngifonele. Man, Yini? Cha simfonele uSneh. Yeah. Amfonele iCousin. Yeah, simfonele. Izwa nje usalokhu uqambe amanga ngocousin. Necousin omZulu. Wakubo mama, ngithi yazi umama naye umZulu. Kodwa ngikaze ngizwe ngaye, kanti ngizwa ngaye. Unamanga uma uqaleni ukuba umZulu. Sibaya siyani. Angivayi nawe ngiyindawo nawe mina. Mama uyangimoshela. Uma ngiyaleni ngiyele. Uyangimoshela. Akhule somgquzula futhi makuthi ukhuluma nini. Uyangimoshela. Wenzana nami uyangimoshela. Wenza mina sleep. Never baby. Hello, ngicela ukukhuluma noSneh. Ngithanda.
Ngisacela hayi Sne ubani khabela indoda yakho ubani mfethu kham so Sne sicela ukubuza ukuthi uyamazi u-Eddie uyazi u-Eddie indoda yakho Sne Sne uthini indoda yakho uthi indoda yakho ya hayi man hayi ungazongibhedela wena ngazokubheda wena ungazodakwa wena Sne wakuphi wena hayi kabi kwani bhedela ngimnika ifoni ngithi ngichaza abantu ungazongibhedela wena Sne ngithi ngichaza abantu ungazongibhedela udla indoda yomuntu wena uyadakwa indoda yami u-Eddie uyadakwa wena nadibana nje ey'potini ngitshwayelana kabi ngiyeza lapho uyispoti wena ngiyeza angeke lishone engakubonanga namhlanje uzongithola kabi ujwayela abantu kabi wena ungijwayela kabi wena wenza ukungitshele kabi ukuthi ubani uzokudlisa i-under ka-Eddie uzobona-ke okay sorry sister ungamshayi mnika ifoni yakhe sambeni sister mnika ifoni yakhe Grootman ish mina na ifoni yakho akathi ifoni yakho sister ungamshayi ngamatshe ngiyacela hamba nawe thatha u-Eddie sister thatha isikhwama sokurequestela ungakhali uyakujwayela wena Eddie kuzomela ngikushaye kungcono yazi and ngiyaqala ukushaya umuntu omdala phansi wena ukugqoka wena awumbambe welcome awumbambe ngifuna ukumshaya ungakhali wena sesi wami lalela ungakhaliswa indoda mbambe lo ngifuna ukumshaya angani uma ngivumele ukuthi ngithi umbhaqa kancane indoda yakho ngimshaye kancane umshaye ya hamba ibuhamba sister ngizobhonya lo ya uma yabona na Eddie uma isisiyavuma ukuthi ngikushaye and angifuni ukushaya ngokutuba wena yazi ngiyaqala ukushaya umuntu omdala kushaya wena Eddie ngitla umura Eddie angani uma ufuna ukugqoka yini gaxa ama-Frank kiki 99 mina hawu jwayela kabi ingane wena futhi athi ngimiyeke u-Eddie okokuqala mina ngine-protection hamba hamba hawu okokuqala ngine-protection order ngizose ngiyigquzule le nto le shosho my brother are you good shosho sorry baba wami and le mtshitelo cishe ngamgquzula cishe ngishaya u-Eddie yabo ngoba manje ayikho le nto le ayenzayo yabona grinder ngeyi bastard. My name is King Ginger Cream de la Cream twana nje yase King Indlovu ihamba no welcome Dlamini welcome mshayeli u-Eddie welcome lezi impama lezi lokhu u-Eddie bengimhalela manje ngibona ukuthi ngizothethiswa ukushaya umuntu omdala ngiyingane ya cishe yabe kuzoba icala elikhulu ukushaya umuntu omdala plus ngiyingane ngoba nje into bengizoyenza nje bengizoqhama sengintshuza aka abatshuzi jwayela kabi ingane uhlala ngengane egrande kanje emfethu hawu futhi siyahamba. Take me home. We love you Mzansi. Make sure that you subscribe on this #1 channel CMTV for life mntanami King Ginger Cream de la Cream tona se King Indlovu Shendere bobo po take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake